Ngiyanibingelela maNazaretha ayingcwele egameni lomprofethi wakithi ebuhleni bamaNazaretha ongishembe unyazi lezulu amen. Baba Mshumayeli wenkosi siyabonga umsa wakho okuba sithi mesingena sabantwana kuleli thempeli lakho elingcwele baba bese usivumela ukuba sibhibhidle singabantwana phezu kwabazali bethu ngokuba njengoba sila thiwa sabantwana benabathu siyingane zala ekhaya eNazaretha ayibonga Nkosi. Igama umusa isibongo ngokachiliza ngokusabatha ngisabatha lapha ya edrobheni kwelika banana kuMorodi ekukhanyeni kwamaNazaretha kumshumayeli umbambo nomkhokheli uma ushezi amen. maNazaretha amahle enkosini silapha sihlangene nje lapha sihlangene ngemsebenzi yenkosi engcwele yamaNazaretha ushembe unyazi lezulu amen. Ngelinye ilanga uma ushembe vakashele ezweni lakithi usiyafika kukhona amadoda wenenkani kakhulu kunendoda nje eyinkosi ezweni lakithi lemkhomazi lapha engisuka khona yayinenkani kakhulu le ndoda wathi noma efika ushembe ezophilisa abantu bakhe kodwa le ndoda yabe siba nenkani kakhulu le ndaba ijwayelekile nje iyaxoxa bayixoxa abaningi kodwa shembe le ndaba iyagcwalisekisa kithi noma sasingekho ngaleyo mihla kodwa namhlanje sithi meyixoxwa bese iyagcwalisekisa shembe oyingcwele ukuba uvele ezulwini amen. Bayebexakeke abantu abaningi uma sithi ushembe uvele ezulwini ukuthi sisho ngani. Angeke ngidlule lapha abafowethu engihamba nabo bayayazi le ndaba ngijwayele nje ukisho sengijwayele nanokuyikhuluma mhlawumbe sengaze kuthiwa indaba yami kodwa mina ngedwa ushembe iyona ndaba angikhumbula ngayo iyona ndlela angikhumbula ngayo ukuba ngisukela ngangikhona ngize ngizofika lapha mina. Ngelinye ilanga nginganeke kakhulu bazoxakeka abantu ukuthi ngithini ngimncane kakhulu ngibhidla nje lapha ngimncane kakhulu kodwa shembe ayikho enye indlela engakubonga ngayo indlela engakwazi ukukhokha ngayo inkomo yakho shembe iyona leyo ukuthi ngibe phambi kwabantwana bakho mase ngiyabhibhidla ngokwenzile kimi ngokukhulu okwenzile kimi. Ngonyaka ka1999 ngangena esikoleni ngaleso sikhathi ngoba ngimncane kakhulu 1999 ngangena esikoleni wabe uNkulunkulu esemthatha baba ongizalayo ngalowo nyaka. Kwahamba isikhathi ngangena esikoleni wabe semthatha kwahamba isikhathi kwawu2000 wawu2001 wabe sehamba umama ongizalayo. Kwahamba isikhathi akuphelanga ngisho unyaka wathi ngonyaka olandelayo wahamba udadewabo kamama wethu uyasizama uyasinakekela ekhaya sase sisala siyingane sodwa kakhulu kanjani kangaka. Ubaba ongizalayo bengele nenhlobo iNazaretha insizwa mina nginenhlanhla maNazaretha engcwele nginenhlanhla mina ukudlula wonke umuntu la ngaphakathi nginenhlanhla nje yami ngedwa. Ubaba ongizalako wengele nenhlobo iNazaretha ngalo 1999 ahamba ngayo emhlabeni mina ngangiphenduka ngibe iNazaretha ngangingazi nami ngiyenzani kodwa ngangena lapha phakathi lamathamhlophe ngangilandela ezinye izingane nje ngangigijima ngangazi lutho ukuthi kwenzakalani eNazaretheni. Ngabe sengilandela ezinye izingane umama ongizalayo wembatha ingubo yakhe emhlophe enesiphambano ngemumva umama weyiSayoni kodwa mina ngaphuma ngazongena kulamatshe ngangingazi lutho umoya ngena esikoleni kusungazi lutho izinto eziningi usuke uyifunda khona esikoleni ngeke ngibe mude kakhulu insizwa ngizothi nje qaphaqaphu kodwa le ndaba engixoxa emhleze omunye imlaphe ayikuthi into ngosila ngaphakathi ingoba singazazi izinto ingoba singaboni ukuthi emhlabeni kwenzakalani kodwa into ngosila phakathi ingoba sisofuna insipho yokuba sigeze insipho esingagezwa ngayo ngoba wasithembisa inkosi yethu engcwele wasikhombisa ushembe wasikhombisa ukuthi ngolamakhosazana uNkulunkulu esikhulele kuye uthi kunesikhathi esizayo sasikhona ebuhleni bamaNazaretha ngalezo insuku wakhuluma inyembezi zazehle inkosini yamaNazaretha uthi kunesikhathi esizayo lapho umhlaba uyophupha khona kodwa abantwana bami ngiyakhumbula ngoba umshumayeli wakithi waze wathi mefika ezweni lakithi wabesefika wathi bantwana bami ngiyacela nibe nomthandazo umthandazo enizoba nawo ngiyacela nithi menihlangene nithandaza mase niyahlangana nicela uNkulunkulu ukuba enibele umgodi
Ngoba lesikhathi kuso sinzima nicela uNkulunkulu enibele umgodi ukuba kuthi mekufika ivunguvungu mase yanithatha eniphose phakathi emboze ngesakhe isandla sasezulwini enifake phansi kwephiko lakhe ukuba izidlule lezo ivunguvungu mase niyaphuma mase idlulile niyaphila. Kunjalo namhlanje. Zifikile ivungu wensizwa ningayigundi lento emaceleni. Zinhle ihluthu zenu bafowethu anilahle bafowethu ningayigundi lezi inwele bafowethu. Ngoba uthi ushembe ngalesikhathi ngoba ninjalo uma sekufika ingozi niyakhala lapha empambaneni zemgaqo. Ninenikhala kakhulu nithi shembe inwele isekho. Ushembe hleze lesiluthu sakho isona siluthu ayofika ecaphune ngaso mase yakhipha. Asazi ukuthi indaba wathi sibekile. Kodwa bafowethu umthetho kaShembe asingalinge kube khona laso sola khona asibekeni inwele zethu njengoba kwathi asibeke siqame kahle. Hayi ezami njengazi nje bafowethu zinje sidala bayangazi bafowethu abaneminyaka bengazi. Zinje njengoba ngithi nginenhlanhla mina ngedwa. Angigundi nje inhlobo zinje. Wafika uShembe ezweni lakithi baphila abantu yonkosi eyinenkani kakhulu yabanenkani wabiza umhlangano uShembe. Yabisiba nenkani le ndoda yathatha imbala sezayo yahamba ezingela. Yayinkosi ezweni lakithi le ndoda. Namhlanje ubukhosi kulo ndawo abukho. Ngoba uShembe waqalekisa. Wabe sethumela umyalezo madoda nawe khona ukuba kadlulisele le ndoda ukuba abantu bahlangene edolobheni langakithi emzindo kodwa le ndoda yathi ubuShembe yamthuka uShembe ayizanga inhlobo lapho. Wabe seqalisa ngaleso sikhathi lobo bukhosi washo wathi kusuka namhlanje ubukhosi bayephelile baphela ngaleso sikhathi namhlanje abukaze kuphinde bebe khona. 1999 ngithe ngahlubuka abazali bami ngangena la ngangazi ngenzani. Kodwa ngisandukwazi ukuthi ngenzani. Ngesikhathi behamba abazali bami babe nomuzi nje kahle ubaba nomama beshadile. Bahamba emhlabeni wabusa uvana umuzi wabo ngaleso sikhathi. Ngingani nje ngiyafunda ngesikole. Ngizokwenza kanjani ukuze ngihlale lapha ekhaya ngoba nginawo namandla okuba ngithenga isinkwa ngithenga irice engizolibeka eziko. Kodwa ngoba ngangenela ngaphakathi bafowethu ngangenela ngaphakathi ngase ngitholela amadoda ngatholela amadoda anehluthu ezibofu bafowethu ayeseyangiyala angitshela bona ngakuthatha engangibona ukuthi kuzongisiza engabona ukuthi kuzongikhulisa kungikhulisile namhlanje. Amen. Shembe bafowethu uphelele njengoba ngithi lezi inwele bafowethu ngicela singayigundi. Into asitshela yona ukuthi asibe bahle sibe clean sifane naye asibe bahle sibe clean bafowethu. Okunye khona kudlangile. INazaretha bafowethu umntwana obuNazaretha njengoba kuthiwa siphambi kwenu kumele sikhulume lokho. Umntwana obuNazaretha bafowethu akahambi noma ikuphi. Umntwana obuNazaretha bafowethu ugwaya akawubhemi nje inhlobo bafowethu. INazaretha nje bafowethu alibhemi. INazaretha bafowethu aliphuzi iNazaretha. Akushiwo nje iNazaretha silibonile iNazaretha lisangana lapha umqondo uphambene. Sesilwe makhehla bafowethu. Uthi umfundisi uShozi uma ekhuluma ku23 ekade subambile lapha phansi kade subambile lapha ebambanani kumshumayeli umbanjwa lapha eMayville. Uthi umfundisi uShozi yena nje nangelodwa ilanga akaze nje sangane akaze daku nogcwensa wayisho lona. Wathi mina nje angaze ngidaka. Angazi sesikhuluma makhehla bafowethu. Kunzima bafowethu kunzima. Kodwa sibambishisi njalo sophila ngaloko bafowethu sokhula soyakha imizi yobaba umNazaretha ngebufe mesibambishisa. Singakubale iqiniso sesiyalibalekela manje. Ithi le ndoda akaciliza umkhulu ithi le ndoda ewuciliza ithi umfana. Ngiyaxolisa mina ukuthi ungizwa kahle ungizwe kahle. Mhlawumbe ukhona izomphilisa le ndaba. Uma ingakuphilisanga wena ikulimazile ngiyaxolisa bengaqondile ukuthi ngikulimaza. Kodwa uthi uciliza wayikhuluma lento babegcwele futhi abantu.
akagcinanga ngokuyikhuluma lapho nasekhaya into akade eyikhuluma. Uthi insizwa yaleli bandla kumele ithi noma ikhula kodwa kunesigaba esifikayo la kumele khona uyihlukanise wena ukuthi uyindoda noma umfana yini. Njengoba sithe sabantu bafethu sinazi inhliziyo abanazo abantu, kodwa ngeke siphile ngokugijimisa ingane zabantu njalo emzini abantu kuyakhala uwe ihlazo leli. Nezingane lezi esinazo asihlawula senzile ukuthi ihlazo leli. Lamantombazana awunani sukela amantombazana siyasukela nathi. Ayenziwa leyo nto bafethu leli bandla. Ayenziwa leyo nto leli bandla. Wafa umuzi kababa. Ngakhula ngikhulela osizini. Kunzima wangithatha umndeni. Khona umfana wakhe omncane wathi ehamba ubaba emhlabeni weneminyaka 2 akamazi ke enhloko yena ubaba. Wathi ehamba umame weneminyaka 4 lo mfana. Namhlanje ukhulile kodwa. Ukhulile nje umdala uyabona ukuthi ngihamba nomfowethu ngihamba naye. Wafa umuzi kababa. Ngathi mengiqeda umatric ngangifisa ngoba no matric ngagcina ngifikile kona ngokuthathwa nomndeni. Ngase ngilandelela amakhehla. Ukuba ngiwalandelanga ngaba ngikho kodwa la ngikhona. Hayi ukuthi khona la ngikhona. Kodwa umuzi kababa namhlanje umile, indlu eyayingekho. Ngakwazi ukuyokhuleka esizweni sakithi. Ngafike ngakhuleka nje khona, ngacela indawo khona, base bengizwela ngenxa yokuthi ubaba kade indoda eyaziwa endaweni. Akhona amadoda awehamba naye ubaba, ambona ehamba. Abesebona futhi ukuthi ushiya ingane. Ngoba phela umuntu ongaganile angithi akabekwa akayithola indawo. Kodwa ngayithola indawo ngobaba. Ngafike ngakhala ngaye nje ngoba wengicisha indawo ethi angiganiwe ngeke ngiyithola indawo. Wenganginika indawo. Kodwa ngabe sengikhala ngobaba, angazi ukuthi yini eyangenza ukuthi ngikhale ngobaba. Ngabe sengwatshela ukuthi ubaba ongizalayo beyindoda le ndaweni ekade iganiwe, lo muzi engiwakhayo mina akuwona owami, kodwa umuzi engiwakhayo okababa, ngifisa umuzi kababa. Mina nginawo inhlobo umuzi kodwa umuzi engiwakhayo kababa. Ngayibeka indlu yokuqala yaba uthurumbi, ngayibeka esibili, ngayibeka esithathu, uhulumeni wafaka esibhayibonga Nkosi. Ukube bengekho la mhlambe ngabe nami ngisangene kuma isabatha namhlanje kade kumhla ka-15 futhi abantu baholile. Basangena abantu bayashayana balimazene. Singayenzi le nto bafuthe siphathe kahle. Sigqoke kahle ngensizwa uma sizesontweni. Sigqoke kahle esikamini lezi zethu. Ilokho nje ngizokushiya mina abafutha akukho okuningi. Ngiyacela uNkulunkulu asekuphakameni ukuba engibophele inhliziyo zalaba engitheme ngikhuluma zase ziyanyatheleka bese ngipholisela kulawo manxeba bengaqondile bona kodwa bengifisa ukuthi noma ngathiwa kunjani bafethu hlashisa kunjani asike sigunye kunjani mhlawumbe ngaloko sophila hleze sithi siyacela mihla namalanga siyaguqa siyacela uNkulunkulu akasiphenduli ilezi zinto esizenzayo singafuna ukuyiyeka. Asiyekeni bafethu ngiyazi kumnandi imnandi imdansi kodwa nala ekhaya isikhona imdansi angithi kuthiwa sina abantu siyadansa le ekhaya kakhulu. Sivele mase kuhlabelela kuyakwaza mase kuhlabelela. Mase kusinwa le ekhaya kuyaboshwa insizwa le ekhaya ithanda into yale ekhaya. Intombi yale ekhaya ithanda umdlalo wale ekhaya. Intombi yentethelelwe kuleli bandla ithanda umdlalo wale ekhaya. Zinesigcawu intombi zentethelela amakhosazana nesigcawu. Insizwa inesigcawu kanabantu. Kunama practice umuzi ukuthi ubhorekile uyahamba epracticing ufika ubophe epracticing hayi ukuthi uhambe uyodance eclub nayenziwa leyo nto ayifuneki bafethu. Mina ke ngisebenza ngani bafethu ngizonibona noma ngathi uyinwele uyigundile ngisebenza ngayo lento engikhuluma ngayo ngizonibona ngiyakubona noma uyinazareth ngiyakubona. Inkosi ayibusizwe amen. Enguyazi wezulu amen. Amen. Lo mfana oguqile ngiyaxolisa ukuthi mfana ukuthi manje ngiyaqoza lo mfana oguqile ubaba unokuthi mephakama ayithi umfana kaNkomo. Mina ngwazi ukuthi baba umfana kaNkomo nami sengumfana kaNkomo lo oguqile umntwana kaNkomo. Ngokuzalwa ngizalwa eMsinga esigodini nasemachumeni umshumayelo ngiphethe umshumayelo umcineka phansi ethempelini isibongo uthando ngokugadwa la ngigadwe umshumayeli ukhathi ngiphethe umusi ithempeli amen. Amen.
sisesabatheni sisenkonzweni yena bathu sisenkonzweni ushembu wasenzela indaba enhle wanime ekhanda lendaba enhle wasefaka ukuthi kumele ekhaya kube khona inkonzo yena bathu wasenzela into enhle kunalisizwe sisekhaya uba nathi kufike khona lapha esoni masikhona nathi kufike khona esikwenzayo siyintsha ukuze singezubaleka siphumele ngaphandle sisenkonzweni enjalo uthathe wethu okhulumile kusela omunye wabo owaphuka wasukuma phezulu lapha ekuseni ukhulume ngokuthi bamakhosazane bayoniwa boniwa yithina thina amakhosana amancane namadala imbala ngabe wena usuwona mangaka mina sengo nje uthi baba mfana mangamba emhlabeni ungabathola abangani njengoba ungenabangani esontweni ungabi nabangani esontweni ngoba bazokulahlekisa baba ngabi nabangani la yebo mntana ungabi nabangani kuphela abantu esontweni ubathanda bonke ukuze nawe ukwazi ukuzithanda wena mawubathanda bonke abantu esontweni angeke ukwazi ukuphuka ngoba noma ubathanda mawuzawusiyelela wena lo nawe omthandayo yena akazile ngenteni uzotshela umntaka omkhulu hayi asikwenzi ngifikile wena sisendaweni nawe siyola lapha sabangani siyola sona amakhosazane kodwa ngesawatha sigqokela le ngubo emhlophe singene ngaphakathi sisonke sithi mbongeni uJehova kodwa lo usumonile wena usengale kamkhokheli wena uthi awubonakali wena awuzubona kodwa inkinga enkulu lo muntu osumonile yena usethethelelwe wena uyini wena ngoba awuyona intethelelo yena uthethelele uJehova uyamthanda manje noma ethandaza uJehova uthi ukukhumbula inkosi intombi zentethelelo wena ukhunjulwa ngapi ngoba uhambe wona bagqoka iduku namhlanje uwe ubagqoka iduku namhlanje uwe